ngihambe. Awayisho leyo nto. Ukuhlala lana na. Phela wena nje wasenza lento esiyenzayo. Sokuyi overtime. Angithi ngiyikhokhela overtime. Emafamily bayakhokhela overtime nawe sokuyi overtime. Njengamanje ngithi buyela kwi normal time. Uyogeza izithu usule phansi njengoba uhlezi wenza nje uyazi madam uyazi. Sokubona ke. Sekumela ngazi phela nami angithi nami ngiyamazi. Ini? Uyamazi uthoko wena. Mfasishina leni. Hamba. Angisamsabi phela akusayena umedem kuphela usewustar wami sekufanele angazi nami. No, ayabona into abazostar haya ngingene yonke lalela ngizoqoshwa wakwaqoshwa you gonna be fired. This is wrong. Kube mnandi sharp. Hamba ugeza izitsha sizobuya senze. Ngize ngenze leyo nto. Angazi naye nami ngiyamazi futhi imdala nje kunawe. Awufanelani naye ufanelana nami. Unemali yazi ngokuqobanisa nomkhosikazi wami yazi. Nemali kodwa nami khona enginakho nganakho. Awakwazi ukumuva njengama ngithi empedeni. Njobe ihluleka na ukwasha izitsha nje. Yabo niyamuva bona. Kumele angazi. Awushawo iqhude. Khathele uyena ecabanga ukuthi ungcono. Ngishaya iqhude engakafiki. Ngishaya iqhude manje sekufanele umtshele ngami. Unqobela leqhude yabo gezi izitsha futhi ayikeke. Ngiyiwashi. Ayiwashi izitsha sengumuntu wakho. Khathele nami ukucasha. Ngizwe ngihlale wena. Hayi, azawuchitha ukuthi inkonyane madoda uthi ngiyibalele. Ungamtsheli ngami zohamba ngeradweni mina ngibatshela. Ubhalela nasemaphepheni. Uthi Ngisho ukuthi umqashi udlendlini. Kodwa wathathwa lokusawuphatha umsebenzi lo i-overtime nje ngikutshelile nje. Yasefactory abafisa uwenze overtime abanye abasebenzi bayazi ukuthi wena wenza overtime nafanele lazi ngami manje. Ngikhathele. Sekumele angazi. Okay. Alright, uthi ngiqoke ngizomtshela. Ufuna umtshela mina. Hamba umlinde sithi ngivumukeza. Engimlinde sithi ngizomlinda la ngithi nawe angidlele sithi ngomngidlela la. Naye kumele azila. Uthi ngiyogeza. Ngeke uzogeza ngifuna fica usanuka mina.